Ngesikhathi evula umcimbi wokwethula kwezimoto eziyishumi kanye nezindiza ezinophephelo emihlanu ezimbili, uJenene Fani Masimula ubesegcizelela ukuthi lokhu kungenye izindlela zokuthuthukisa ukusebenza kwamaphoyisa nokulwisana nobugebengu ezweni. Resources of this kind are crucial in the fight against crime, especially the serious and violent crime. Hence, we deem it necessary to acquire them. Helicopters and vehicles of this nature are beneficial to our specialized units, especially the Special Task Force, which are also receiving 4 marshal vehicles, the National Intervention Unit, the Public Order Police Unit. Kanti ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi Feroz Khachalia uthe lezi nsizwa zizobamba iqhaza lokudala ukuthula nangesikhathi sembhikisho enodlame. The police have an important responsibility in ensuring public order to defend and protect the rights of the public to peaceful protest action. As we equip the police to secure public order, where their protest action takes a violent turn. Ephawula ngekhomishana kaMadlanga, uKhachalia uthe umengameli uCyril Ramaphosa uthatha isinqumo esiphusile kokusungula kwayo futhi uyibheke ngabomvu imphumela yale khomishana.